Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Bahlalele ovalweni abazali bomfanyana oneminyaka emibili olahlekile endaweni yasempangeni eNgwelezane esigcimeni sasemabumvini. Olahleke ngesonto ngesithuba zabothu ntambama emgwaqeni ebedlala nezinye izingane ezingontanga yakhe. Uthe lapho esebuyela ekhaya inala okuthiwa uduke khona. Lengane ke isithungathwe kwaze kwaphela izinsuku kodwa namanje lutho ukutholakala. Abazali bayo ke bathi bahlalele ovalweni emva kokuthola imilayezo evela kumuntu ongaziwa osebenzisa ifake account Facebook ebasabisa ukuthi ingane iyaphila kodwa mabelokhu betshela amaphoyisa nomphakathi bephapha uzosuke ayibulala. Kanti ke lesigameka akusise sokuqala njengoba ke sekwandile ukulahleka kwengane kuyona leya ndawo yasempangeni. Bafethu ke bathi isacela niuhlabe nolawulo umuntu okwaziye ukubona yena unkosenhle osesithombeni cela ke yathinta amaphoyisa ngokukhulu ukusheshsha ngoba kulokho ekuqhubeke njalo nokuthungathwa kodwa lutho ukutholakala komkhonto. Abazali bathi abasakwazi nokulala ebusuku ngenxa yayo lenkinga yokulahleka kwengane. Bafethu ke lezi indaba ezibhlungu kakhulu ake sihlawube sewulawule sewumphakathi wasempangeni. Bafethu ke mina njengentatheli ka YouTube sengiphuma ke nje ngizofisa ukwazi ukuphala kwakho ngalolu daba khona lapha kwi comment section.